Bingelela bafethu ntambama sesigoduka sibheke emakhaya. Ntate wa le dumediša manthapameng a na setse re lebeletše magae. Eh Obaba abakhulu bethu enkosini Bontate bagolo ba rona moreneng bathi bayasibongela kini nonke ba re ba le lebogela botho bo bohle. Kakhulu njengokuthi abanye bethu baqhamuka endaweni yaseGauteng. Gagolo gobane ba bangwe ba rona ba tšwa poleke ya ko Gauteng. Ikakhulu labo basemabopane bathe ukuqhela. Gagolo ba ba se ko Mabopane gobane ba sa tlo theogela. Batho baba bayabonga babonga kakhulu. Ba re bontate ba leboga ba leboga gagolo. Kanti naye ugogo naye ngokwakhe ujabulile. Kganthe koko le yena ka boyena o thabile. Nathi thina baseRama. Le rena ba ko Rama. Oh basuka kude abafowethu nodadewethu. Ba tšwa kgole bontate le bomme. Kepha ke ukunyathela kwenu kule ndawo lena Ba go gateng ga lena tulong ena. Ebizwa ngokuthiwa kuseHarare Kapa. Tulong ena e bitswang gore ke Harare go la motse Kapa. Sengazathi ukunyathela kwenu lapha kungangabi yize lamazi. Gobane gate ga lona mona kwa re se ke gwa ba lefela la mafela. Sengazathi kungaba intokozo kweliphezulu ezulwini kubaprofita abayingcwele. O ka re ka ba tebogo go ba bagalaledi ba godimo ba godimo. Ngoba uma ngabe umzali ethokoza ngemisebenzi yenu. Gobane ge motswadi a leboga ka mesebetsi ya lona. Nani nizawuphumelela. Le lena le tlo tswelelela. Nama kuyini enikulangazelelayo. Gobane ke se sengwe le se sengwe se le se le se lakaletsang. Kepha ngithi siyazi ukuthi kufuneka siyiphathe kahle. Gobane le a tseba se se ntshwarang ha. Angithi siyazi ukuthi kufuneka siyiphathe kahle. Le a tseba gobane ga re e tshware hantle. Ngoba washo njalo umprofeti baba Masango wathi wathi mani ngayiphatha kahle. Washo njalo moprofeti. Wathi mani ngayiphatha kahle. Wathi nizawubona nani. Ha le ka tshwara hantle le tlo bona le tlo bona. Manje ukuyiphatha kahle kuhamba futhi nenhlonipho. Go itshwara hantle go tsamaya ga kuhambisana futhi nokuzithoba. Le go ikokobetsa. Mawuzaba nje liqhwangushe nje lingakwazi ukulalela imithetho. Ga o ka ba motho wa sa tsebeng go lalela melao. Awu angazi nami ukuthi kuzokwenzakalani. Ntate a tsebe gore go tla etsagala eng. Kepha engikwaziyo ukuthi mangabe uzithoba. Ntate se a se tsebang fela ke gore ga o ithobile. Uzithobile uhlonipha. O ithobile o tlhompha gape. Wenza nayo yonke imiyalo oyalwa yona. O direla le melao ka moka yeo e botswang yona. Hayi ngiyazi ukuthi kukhona ozokuzuza. O tsebe gore ka nnete go teng o tla Lapha go empilweni buna. kukhona ozokuzuza. Mona tseleng go ne o tla go ba le se o tla se Kodwa-ke bathi bunang. ngibonge Bontate ba re ke leboga. ukuthi sengazathi laba abafuna imisebenzi O ka re le ba ba batlang mesebetsi. ukunyathela kwabo kulezi ndawo lezi lapho umprofita anyathela Go khona gateng ga bona ditulong tsena tse moporofeta a kileng a gata teng. Sengathi mungayithola imisebenzi. O ka re le ka e humana mesebetsi. Uthi uma ufake i-CV emakhampanini awu-10. O re ha o kentse CV mo dikhampaneng tse i-10. Wonke la makhampani akubize wonke. Dikhampani tsena di o bitse kaofela. Kube wena okhethayo. E be wena o kgethang. Abantwana babaprofita kufuneke baphile lowo mpilo. Ka tsela ya baporofeta ba re Uma phela bona bo- baziphethe kahle. Ha o e tshwere hantle. Behlonipha nokuzihlonipha Le go nabo hlompha le ngokwabo. go hlompha wena ka Ngoba bowena. vele ungeke uhloniphe kanti nawe awuzihloniphi. O keke wa se hlomphe le wena ka bowena o sa Uma te hlomphe. uzihlonipha Ha o te hlompha. nawe uzawuhlonishwa. Le wena o tlo hlomphiwa. Amen. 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 Obaba basho njalo bathi nihambe kahle. Ntate ba tjho jwalo ba re le tsamayeng Sengathi hantle. ingilosi zabaprofita O ka re mangeloi a baporofeta. zinganithwala njengoba lokho zinithwalile kusuka Ka emakhaya re ba ka le nizofika la kule rwala ndawo. jwalo ka ga ba le rwetse go tloga Ziphinde magaeng go futhi tlo fihla zinithwale tulong futhi ena. lezi idalwa zezulu. Dibopiwa tsena tsa Zibuyisele legodimo. emakhaya. Ba le busetse mahae. Nifike emakhaya ningenamyolo. Le fihle mahae le sena Ebe meokgo. sengazathi ningafika ekhaya. O ka re le ka fihla mahae. Niphethe amaphaketheni Le swere niphethe. le mo dipotleng le swere. Amen. Amen. Sengathi ngingafika emakhaya niphethe umthwalo umngena ndlini. O ka re le ka fihla magae le swere tse dibotse. Kepha hayi lezi eziphathwa ngezandla. Empa o se ka di tshware ka matsogo. Lezi ezithwalwa ngomoya. O di rwale ka moya. Ngoba uma uphila emoyeni. Gobane ha o phela moyeng. Nabantwana bakho nomndeni wakho bazawuphila. Le bana ba hao le leloko la hao le tla Kufuneka phela. kuphila wena moyeni. Empa go batlega gore o phele wena moyeng. Amen. Amen. Oh ngithemba ukuthi kungangako lokhu abobaba bangithume Leboga gore sena bontate ba mo romileng sona. Ngiyacela ukuthi omunye nomunye sikhulekele. Wa leboga gore o mongwe le mongwe a Ubonge iteboge. nawe ukuthi uye waphethisa isilayezo O somprofita. leboga gore ka nnete le wena o kile wa tsamaya Wathi lapho la ekhombe khona mo umprofita. moporofeta a kileng a šupa Nawe teng. wathi nami ngiyaya. Wa re le nna ke ya. Wasishaya amaphakethe Wa wathi ngiyaya. tipetha mo dipotleng wa re le nna ke ya. Wazophethisa isilayezo. Wa tla wa tsebisa taelo. Akasizanga lapha ngoba kuthanda thina. Gobane ga re a tla mona gobane go rata Ekusise rona. lapha ngokuphethisa ngokuzalisa izilayezo Re tlile mona ka zabaprofita go tla phetha taelo ya baporofeta. Manje ngakwenza lokho Jwale ka go etsa se. ngokuphethisa Nna isilayezo se ka go etsa taelo. Sengathi uNkulunkulu anganenza Ka kahle re bafowethu Modimo a ka le etsa nodadewethu hantle bonke. bontate le bomme. Kuthi naloyo Gore oswele le wa tlhokang ngokulandela kwakhe ka go izwi latela ga gage lentswe naye afumane naye azuse le ena a fumane a njengoba bue unyaka uphela gobane ngwaga o fela nawe uvune le wena o bue ngoba niqala ukulandela ilizwi gobane namhlanje tlo a latela lentswe unyaka wonke kajeno. usuka phansi Ngwaga otlhe o thomile beniloko fatshe. nimamela izwi Le linikhomba ntse le lapho theleditse linikhomba lentswe ba khona le šupetsa mo ba yang niya teng. njengoba nanamhlanje Le ya nilapha jwale ka ge kajeno le le sengathi mona uNkulunkulu o ka re wabaprofita Modimo wa baporofeta angabusisa namaphakethe a wenu hlogonolofatsa le dipotla abusise tsa namasimu lona wenu a hlogonolofatse le abusise masimo a lena nemigomo yempuphu a go bo a busise le abusise nabantwana babantwana le benu bana le bana ba lona. Amen. Amen. uNkulunkulu wokulunga, Modimo wa uNkulunkulu ho loka. womusa, uNkulunkulu wothando, uNkulunkulu wabayingcwele, usisa siphakathi.